emuva lelilongo liyakhanyela cishe lisho ukuthini. Ngizoqhubeka-ke kodwa sona phambili. Amathiwa kule department enzima emandleni le yabashadi. Inzima. Ngoba ukushada is something very serious. Kumele linganisa umshado, ulinganisa umshado ebhekise kuyena uNkulunkulu Baba. Ngibhekele nje ukufaka nje ukuthi ngifaka shidela ngakanani amabhenji. Ngoba negolide hayi akahle. Now umshado uyakhulunywa ngawo yonke insuku. Kodwa khona into ethi mina ukukhulunywa ngawo zonke insuku akuzwakali umshado. Now uma uqala ngibheka uqala sihle siyemuva. Ukuze ukuthi nahlanganaphi enye izinto engingayifuni-ke leyo ku-home and family ngoba sasithi uma sesibiziwe sesihlangene esimweni sokuthi sitshele phela ukuthi siphile kanjani emshadweni bese kuthiwa nabonanaphi. The next one nabonanaphi. Kubaluleke ngani ukusabonanaphi ngoba kubalulekile ukuthi siyaphi la siyophela kodwa uma ubuza lo mbuzo nabonanaphi abanye bathi mfowethu ngambona ngalelo langa it was first bathini love at first sight kwaphela kanjani. Alright, futhi bamthanda ubabuze sebeshadile uma babuze bengakashadi athi umyayi saqala sabangani sasigcina sesishadile. Athi umyayi abangani bethu abasihlanganisa kade yozela ngani khona sesingasebenza amagama asetshenziswa abafana kade ngisekhulupini wasemthatha emmema kanti umeme nentombazane ngalawa bazohlanganiswa nangempela bagcina sebeshadile ngoba bayazi ukuthi babefunelwa abantu. Abanye bathi sahlangana nje ngathi ngithi ku-West Street ngahlangana nentombazane ukuthi hayi lo nkosikazi lo awubagcina nempela kuhlangenwe nje kungaqondene. Abanye-ke ngiyajabula-ke mina owami kakhulukazi kube wokugcina bathi arranged marriages. Athi umama uMsomi mama Ngwane khona umfana engimthandela indodakazi yakhe. Kube abazali asebekhuluma isencane ingane zikhula nje siyakeza ukuthi le umakoti wakasekutheni ya-arrange iyakhula ingane sizibonela abaye bathandayo. Kuyibani umakoti wasendaweni ethile wena. Angifuni ukuqhubeka kakhulu ngaleyo ngoba kugcina isishada akakwazi umfana eseshada ngoba kushumzane. Kuhambe ebesefuna wakhe umakoti. Athi hayi phela lo okababa lo nomamali kumele singafuna wakhe. Iy'nkinga lezi okuningi kwalezinto kwenza iy'nkinga masefuna umshado. And bonke labantu ukuthi bahlangana kanjani does not matter bafuna ukuya emshadweni. And abaningi babo bagcina khona. Abanye babo bazidecide-ela bona ukuthi-ke noma babehlanganisiwe-ke asishade kodwa manje uvele kubona ukushada. Abanye ngoba becabanga ukuthi bayathandana bese beyashada ngoba bavumelana ngoba becabanga ukuthi bayashada bayathandana. Abanye kunama-pressures ingcindezi evela kubazali njengoba sengishilo abazali noma bengayahlanganisanga bona abazali kodwa abazali baba namantombazane abawathandayo bethandela abafana babo bakhohlwa ukuthi la mantombazane labafana bazohlala nabo bazohlala nalamantombazane abangawathandi bona kodwa they are pressured into umshado bepressurishwa abazali babo. Abanye uthi kukuhle kuthandanwa
intombazane ibe la ifuna umshado. Awusathe uyajika intombazane angiyahamba ke niyashiya naye ukuthi isishimane agcine noma bengakazimisela ushada nayo ebese sale sevuma ngalokho ngiyomtholela ubani unyamambela. Kuningi ngakubala eziningi indlela lapho kodwa konke labantu noma uzithandanele yena uzikhethele yena noma ukhethele ubani noma i-pressure yenza abanye i-pressure ivela kubangani. Mfowethu lo muntu mfowethu sesihlale naye la nathi bazowashada uSipho washada uVusi nami ngashada uzuyamchitha wena phela ofriend bethu bonke laba naye ngokushimane futhi uzomtholela ubani useyashada ngoba abangani bakhe bashada. Mina I had a friend esasinane imoto efanayo eyami ngoweni 646 eyakhe ngoweni angasho ukuthi umaza abanye. I'm sure ukuthi uyenza 66 kodwa ke bangulana. Zasifana. Mayiqhamuka kufanele ukubona imoto inamba kuqala ukuthi ngabani imoto. Kuba nombala uyafana. Ngo-1981 mina ngathumela abakhombi bahamba khona. Uthe ngo-82 mangishada. Usungishiyile mfowethu. Hayi ngeke kufanele ngishade nami. Ngojumayolobola ngishade ngo-April ngojumayolobola ngoba mina mngani wakhe sengishadile akakacabangi yena ashade kodwa ngoba umngani wakhe seshadile naye seyolobola akazi nanokuthi ungena entweni enjani kodwa ngoba nje umntwana umshadile nami sezoshada. Now ukuthi bashadeke kanjani does not matter kodwa bonke labantu bashadile. And akekho kubona ongafuni ukuthi eseshadile umuntu ashade naye must be the perfect spouse. Abe umlingani wakhe oqonde ngqo. Bese lithi la mayikhuluma ngenye into kodwa lithi ungenambili, ungenankinga, ungenalutho. Perfect. Azokwazi naye ukuthi ukhuluma tsaka ngiyena ngoba is perfect. Atsake ngomngane ngoba she's perfect. Akekho umuntu perfect in this world. Kodwa siyafuna ukuthi mase sishadile it must be perfect. Now ake before sishade ake size sibuke ukuthi banjani labantu esifuna babe perfect. Emshadweni bafika late. Bathi umfundisi 10 o'clock. Ngo-10 angithi umakotike banomkhuba omubi. Phela usuku lami lo bazongilinda. Kushawu 11 akafika umakoti. Hayi bazongilinda ngeke boshadwe special measures zethu esishimane yakhe kunzima ukuthola umuntu uzokwenza noma yini ethandayo. Lo muntu meseshadile ufika late emshadweni wakhe now asingamide nje emshadweni emcimbini kaNkulunkulu uze uNkulunkulu phela lozohlanganisa uNkulunkulu wafika late khona ulinde ukuthi umfana meseshadile this must be a perfect spouse. Thola umuntu perfect ongakwazi ukugcina isikhathi. You can't do that. Kodwa bethu ngiyazi inkinga yakho ukuthi yini ngoba nathi noma nibaningi kunathi kodwa sikhona sibaningi. Athatha isidakwa esona sidakiwe sezala sizona singasakwazi nokuzimela ngoba ethi hayi madoda abantu bamajwayela abantu abaningi kufanele ithi ukuthi kancane uzibamba amashoko. And you expect isidakwa to be a perfect spouse. How do you expect isidakwa to be a perfect spouse? Abanye uzokuthiwa akwaziwa ukuthi ubelele the day before ashade ulahlekile. Mese eshadile she or he must be a perfect spouse. Naye belahlekile ulinde ukuthi lo abemlahlekile must be a perfect spouse. Akekho perfect yena kodwa ulinde ukuthi lo must be a perfect spouse. Nabefundisi-ke nabo basifundisa izinto kwesinye isikhathi. Qonda umfundiso. Basifundisa izinto masebeshadisa ezingekho right. Athi umfundisi isho emva kwami athi ngibashiya bonke ngamanye amazwi ngize nabo la emshadweni.
ngabashiya bonke nokuthi ngibashiya bonke. So abafana abancane bazibheka kusho ukuthi vele ujoluze nabo nasemshadweni umfundisi uzokutshela bashiye manje bese uyabashiya bangashiyeki ngoba uzosuka la umfana manje afuna ukuyobika ayiyomtshela lalela kanti uzweni ukuthi umfundisi utheni nawe athi awushila lo mfundisi abaqhubeke nento yakhe. And then we expect ukuthi umuntu ofike ezoshada ehamba namantombazane athandana nawo ezoshada enye is going to make us a perfect spouse. Kunzima bazalwane. Kunzima to get a perfect spouse. Kodwa-ke uPawulu unezinto azishoyo ngomuntu ongazenza wena ukuthi ube a perfect spouse. Ongazenza wena wenzele yena nomlingani wakho ukuthi abe a perfect spouse. Angizukokhuluma manje ukuthi babelungise kanjani belungisele umshado. Ngithemba ukuthi abantu abamabasha ntambama nizoba khona. We will discuss that in the afternoon. Ukuthi some of the things you need to do to prepare for umshado. Ungathi-ke wena useno-16 usebenza umshado. It applies to you. Bangakhona namhlanje ningaphinde but we will discuss that this afternoon. Some of the things that you do to prepare to get a perfect spouse before ushaya. Now, uBartimaeus wathi wayeyimpokothi nakhona wayeyimpokothi uBartimaeus nezwa ukuthi Jesu nangeza uthi wasukuma wamemeza wathi Jesu ndodana kaDavide ngikuwe. You see, Bartimaeus wayazi ukuthi usizo lwakhe luphela lapho. Nawe nami, it's easy to be a perfect spouse uma sazi ukuthi as a perfect spouse sobe sithole usizo lwethu. Now uthi uJesu besembuza ethi ufuna ngikwenzeleni? Akaloke eshona lena uBartimaeus uthi ngicela ukuthi ungipe ngibone. Straight, direct and short cut. Akaloke akafani nalowo wathiwa uyafuna yena ukuphila. But ngiyathanda ukuphila kodwa yazi njalo kuye kuthi amanzi bese nyakaza. Akakuphendula umbuzo. Usaxoxa indaba ezingahlangene naye. Kuye kuthi bese amanzi enyakaza kube khona lo ngena kuqala yazi ke. Awubuzana lo Jesu. Wathi uyafuna yena ukuphila. Yebo ngiyafuna ukuphila. Funeka sisifunze nathi ukuthi ke manje siye directly kuJesu and just tell him what we want and finish. Ngiyamangala nje kwesinye isikhathi ngizwa abantu bethi uvuka ngo-2 ekuseni athandaze uzokushaya u-4. What do you say? For 2 hours. Uneyinkinga ezingaka in number ukuthi you need 4 hours to pray to Jesus for those inkinga zakho. Noma yiko lokho ukuthi uyahlupha yena Nkosi kodwa ngibe ngimthande uyele uzothandazela ingane yakho ehluphayo. Kodwa ukhulume nezinto ezingahlangene nokuhlupha kwayo usugcina ngalokho. U20 minutes uphelile uthandazela uNkulunkulu uthi uyangihlupha Nkosi ngicela uNkulunkulu ukusele. We need to be direct masiyakhuluma. Singena directly and sisho lokho esikushoyo end of story. uNkulunkulu is not interested ey'ntweni zethu ezibheke eceleni, uyazazi vele. Asicele lokho esizokucela kena njengoBartimaeus sisusuke phambi bayo. Now, thatha izinto zibe ntathu nje nesikhathi sesiphelile. Mhlawumbe esingazenza ukuze sibe ama-spouses are perfect. Kodwa njengoba ngisho for abantu abasha, ntambama we will look at how we come to this stage. Kufunda amavesi ajwayele ukufundwa vele laseFesu, idinyana laseFesu, isahluko sika-5, ivesi ka-25. Siqala lapha evesini ka-25. Uthi madoda thandani umndeni njengalokhu noKristu ulithandele ibandla wazinikela ngenxa yalo. So that's the first thing you need to do. Thanda umkakho. Now it's a pity ukuthi
igcina ngokuthi madoda bese basengathi amakhosikazi akwangathandi bona abahlale phansi. Mthande phela wathi uJesu mthande no siyathandana sobabili ufike ukuthanda phela both sides. Kodwa manje uthi njengoKristu ethandani ibandla. So akona nje ukuthanda abafana nelawo ntombazane yawudala bayithi nami ngiyathanda ngisethi akasazothi kodwa what is bad mase bethandana ujaha udaba yotsansini and that boy doesn't love you ngoba usefuna ukumosha manje njengoba ezomosha manje yeyiningi inkinga bese zizovela. uJesu akazange abe nenkinga ezinjalo. Uthi asimthande unkosikazi njengoba uJesu elithandile ibandla. Basho ukuthi uJesu wenze njani? Wazinikela ngenxa yakhe. He sacrificed himself for his church. Ngamanye amazwi, if you love your spouse, you must sacrifice for your spouse. Nawe akube khona okwenzayo as a sacrifice for this girl othi uyayithanda or for this boy othi uyamthanda. Now, ngiyazi ukuthi kunzima uma ungakafiki kule nto ungakayiboni, kodwa sebephakathi they will understand. Yazi ngelinye ilanga kuthiwe i-Pirates ne-Chiefs, kuzoba ne-Pirates imfundiso ngesana, kuthiwe i-Pirates ne-Chiefs ziyadlala. Unkosikazi doesn't care ngebhola. Sebenze i-decision isinqumo abasithathile nabangani bakhe ukuthi we're going shopping siyothenga izinto. Nami seyomshaya ekhaya unkosikazi wami. Nefana nomngane nje nengafuna ukudrayiva akafuna ukudrayiva ukuthi ngicela ungathonisela. Nami-ke ngoba ngamlanda eFryer kude la. Angeke ngifike la ukuthi nayi ngilele ibhasi. Kodwa manje sekufuneka ngikhethe ukuthi i-Pirates ngifuna ngisho nje. Awunayo inkosikazi sithi ifuna ukuya emall ifuna ukuyothenga. And yazi inkosikazi mayothenga ayithengi 5 minutes. Now kufuneka ngenze isinqumo mina la ukuthi ngenze njani. And the best isinqumo engasenza bese ukuthi sacrifice ibhola ngikhohlwe lo. Ngithatha unkosikazi ngimsela ifuna ukuyakho. Ngeke ngenzele lutho ibhola. I-Pirates ingawina ishaye i-Chiefs ngofonile elibashaya ngayo, kodwa ngeke ungenzele lutho mina. Kodwa lo nkosikazi engizomhambisa emall eyothenga. This is my life. So if we sacrifice unkosikazi, we sacrifice ibhola, then I don't have it. I don't care. Khona la kade ngibona izolo ukhishiwe la. Angizokusho ukuthi uposto uManusi, kodwa igama lalo post nayo uManusi. Amadoda ehambile ehleze emall, abanye sebekhamisile, sebelele belela ngoba amakhosikazi ahleli ngaphakathi. But those people, noma ngabe bebengathandike, but they sacrificed a nice time yabo for their wives. So you sacrifice for your wife, and your wife also sacrifices for her husband. Ngoba naye kuzoba khona ikhathi la kufuneka ngiyokwenza into ethile mina, which is very important. Bese kufuneka yena athi I've got to support this man kulento ukuze kwazi ukuphumelela. Then she's noma ngaba abangani bakhe bese bethe lalela ngizokuthengela iblouse elimhlophe. Abesethi izokhuluma nami yena noma ngithengele iblouse elimhlophe. Futhi uzomthengela amabili noma amathathu. Laba bazomthengela lo cha salani neblouse elimhlophe. You support umngane iyena mama ngoba he is important in her life, now she is important in his life. So you sacrifice a lot of things ngenxa yokuthi usuthathe umuntu ohlala naye. Ngeke ususe ingane yabantu le kude uzoyiletha la ekhaya bese uzoyenza isidwedwe la ekhaya. And then you expect ukuthi yona ayenze izinto kodwa ungazenzi. Now sacrifice
iyafuneka ukuthi uJesu wafa. uJesu wasinika thina something we do not deserve, esinayizothi siyayidinga kodwa ukuphila kwethu kusitshela ukuthi ungathi asiyifuni. Wasinika yona ukuphila okungaphakade. No, kwenye indawo uthini John 13 lapha this a new command I give you. No. Ilapha ethi khona la engiyakulona sengingani ukuvula la ethi la kuthiwa wasithanda siseyizolo, wasithanda wazofa ukuze sithole ukuphila okuphakade. Thina singenandaba sizenzele sikwenza kuphela sikwenza khona, but wasithanda wehla wazosithanda. Akashongo ukuthi yabona musuguquka ngizokwehla ngizofela. Ungasho-ke nawe ukuthi yabona mhla wayele Chiefs ne-Pirates uzokwenza engizokwenzela zona la ekhaya. No, you sacrifice kusanalezi zinto ozibona ezingalungile for him and for her ukuze akwazi ukujika abe yinto uNkulunkulu ayifunayo. That's the first one. You must be prepared to make sacrifices for a spouse. Asiqhubeke. Ngithetha ngizothatha sibe ntathu kuphela ngoba lesikhathi asisavumi. Same verse, same abasefesu 5. Masiqhubeke. Uthi 26. Ukuba angingcolise ahlangule ngesikezo samanzi ezwi ukuze azimisele ibandla elingenankazimulo lingenasihla namlindi nanto enjalo kodwa lingcwele lingenacala. Athi 28 kanjalo amadoda afanele ukuthanda omkawo njengemzimba yabo. Othanda umkakhe uzithanda yena ngokuba akakho owake wazonda eyakhe inyama, kepha 1 uyayondla, 2 ayiphathe kahle njengalokho noKristu enza kulo bakhe. We take the 2 kanye la uthi uyayondla ngesingisi basebenzisa igama elithi nourish, ebesethi okwesithathu la lithi ayiphathe kahle, singisi lisebenzisa igama elithi cherish. Now ukuyondla ukukhuluma ngayo la, yes, kuyakhulunywa ukuthi uyamthengela ukudla kube khona ukudla endlini, but it goes far beyond lokho to nourish. Now athi igama elisetshenziswe elithemahloliwe lesimshini lokwathiwa unourish lithi to grow and develop. Ngamanye amazwi umlingani wakho usushade naye, nihlala phansi naye ngoba le ndlela enihambayo indlela eyekhaya ezulwini. Kufuneka ubone ukuthi njengoba behamba neyekhaya ezulwini kuphi la edinga khona and help him or help her. Umuntu umnarisha usukumnika nezakhamzimba nani into ezokusiza. Now uzobona ukuthi number 1 uNkulunkulu unezinto azibekile kuthina. Number 2 asinawo amathalente afanayo. Elami alifani nelankosikazi. Mase unike manje ukuthi angiyojoba umuntu ngakhuluma indaba, kodwa yena unkosikazi mina wami mawunika ushoki uzohamba uyofundisa lapho. So anginako ukuthi ngathi kuyena mina ngiyinkunzimalanga kathisha uzothi nami ngiyona, but then besebona ukuthi into eyenza ngingabi inkunzimalanga kathisha mina yini, and then she helps me with that to attain this standard sokuba inkunzimalanga kathisha njengaye. That is nourishing me
ekuthenini ngikhule nami. Ikakhulukazi mase sifika ekukholweni nasothandweni lwethu endlini. We nourish each other ukuthi sikhule ngothando lwethu, ukuthi sikhule ngokumazi uKristu. Uthi uDerek Nkosisibongo lo uyena ophethe i-Home and Family manje e-General Conference. Ukhuluma ngayo indaba ye-nourishment. Uthi emthandazweni yakhe esandukushada wayengaqedi ukuthandaza engathandazanga athi kuNkulunkulu ngicela ngisize lo nkosikazi wami abe yilento wena ofuna ukuthi abe yona. That is angazi ukuthi ngingagcizelela ngokuthi ngoba okunye siyakuthanda kwenzeka ukuze umuntu ethi wami mhlawumbe ngifuna kuba udokotela akafuni udokotela la ehamba ekhona ngifuna kuba udokotela sekufuneka manje ayoba udokotela ngenxa yokuthi wena uthanda udokotela. Yebo umntwana athi omunye ufuna uba umeli ufuna uqamba amanga ubani wathi abameli baqamba amanga bonke abantu baqamba amanga bona abameli bona angisho abaqamba abameli abantu mayeqona ummeli la endlini angixolele kodwa ke nabo bayasebenza. Now ngiyeke umuntu ungamfuneli ukuthi akabe umntana makabe umfundisi ngoba lokho kusekuphambi kwaNkulunkulu. Uzomenza umfundisi umenza inkinga yomfundisi ngoba yena akekho umfundisi kuyena ngaphakathi yena ufuna ukuba uthisha. Then encourage ekuthenini ebuthisheni bakhe mhlawumbe ukuthi yena uyazi ukuthi zikhona iy'kole zebandla nabafundisa khona. Mina ngaqala ukusebenza ngifundisa esikoleni sebandla Emmanuel Missionary School. Engitshela isizathu esangishiyisa kodwa akusona isizathu esibi kakhulu. Kodwa phela mhlawumbe ngasho nje behansi elisuthu ngishiye umaye eBrithani that wasn't nice. So kwafuneka ngizoncela nami ngizoyihlala nesakazisakazi sami ngabuya ngezewele nokunye-ke okwakukhona. Kodwa akuseyona into ehlangene nawe wena okwakho is to nourish this person. Akabe better ezintweni zikaNkulunkulu kunaloko mfice ikhona. Unezifiso zakhe azibekayo nakwena uyazifuna ezinye ngazibeki ubone wena ukuthi ikhono likhona la lento ethile and help that person lapho ubona khona ukuthi uNkulunkulu unezinto asibekele zona ngakho-ke asisizane nathi ukuze kube lula. Sengidlulela to help her with advancing her aspirations nje in life nasekuphile nje kuphela. Kuba khona inkinga ngisandibisho lento kumngathi mina ngiyeke inyama mhlawumbe wayebuyipheka wasehleke bheka mina. Lapho there's a very big problem esinayo. Athi ubaba methi ufuna ukuyeka inyama usezwile sompela ibhodwe lakhe yedwa kungabibikho isupport ayitholayo. Lento methi nonjani siyeke sonke la ekhaya kufanele ngabe sihlala phansi siyayibheka ukuthi sisaphi. Uyazi udokotela abangamazi uNkulunkulu bathi-ke asiyeke ukudla inyama. Abangamazi uNkulunkulu bathi asiyeke ukudla inyama kodwa unkosikazi melanga ufuneka inyama kade asafune ukupheka nomfazi usefuna ukusiza amahlabishi. Engabe you are encouraging her ngoba hamba uthenga incwadi ministry of healing and read that book. Thenga incwadi esabatini ezokutshela ukuthi inyama yimbi ngani kufanele siyishiyeleni. So baningi abantu abazolahleka balahlekelwe yizulu ngenxa yokuthi uspouse sakhe akazange athi nourish him amsize empilweni yakhe esondela kuJesu Kristu. Bazalwane musukufuna ukuthi igazi lomyeni wakho libuzwe kuwena, igazi lomkakho libuzwe kuwena. Ngoba mama zange umsize nourishe ukuthi akhuphuke aze ayofika ekhaya ezweni uzobuzwa ukuthi ngoba wawazi ukuthi uzongena kanjani wena ezulwini ushiye umuntu ongezungena ezulwini ngenxa yakho.
be this perfect spouse efunekayo ezobona izidingo zalo muntu ibise imsiza kuzona. Bethathe yokugcina bese ngihlala phansi. Lithi cherish your spouse. Igama lesizulu elingibona li-right lithi mazise umlingani wakho oshadelayo. Lithi iBhayibheli yazisa uyihlo nonyoko, alithi hlonipha uyihlo nonyoko, lithi mazise. Uma umazisa ubaba noma uma usushadile ngeke ukhohlwe yibona, uzobakhumbula. Kodwa uma ubahlonipha uyomhlonipha ngokuthi methe awuvakashe, kodwa wena ngokwakho ngeke. Mecelile into yokuthi ayi mina ubaba ngizomenzela, kodwa kungabikho ukusuka kuwena ngoba umazisa nomndeni womzali. Now uma bethi cherish your spouse, mazise umngakho, mazise umyeni wakho. Unkosikazi bobaba akabe unumber 2 empilweni yakho kuphela uNkulunkulu. Number 1 uzoba uNkulunkulu, and then the next person you cherish is your wife. Noma ngabe sekuthiwa ke uma wakho umiphi, she should be number 3, not number 2. The wife omthathile should be your number 2. Mthatha unkosikazi umbeke eduze kwakho. Thatha umyeni wakho umbeke eduze kwakho. Kade ngoba ngiyazi zonke into ezi-TV yaziqiniso. Kodwa umfana a very rich boy umuzana nawo yakwazi lama-film ako-Nigeria. Banemizi emkhulu kanti nguye nomkakhe nengane eyodwa. Amakamelo mathathu ezansi, amakamelo mathathu phezulu, akwazi ukwenzani. Umfana unemali, unkosikazi uhamba ngemoto, yena uhamba ngezimoto, kodwa nje abasekhweni lakhe uya esephethe yonke imali afika ayikhiphe. Manje ababhala ngemali ebesenika ubabezala wakhe. Oh, all this for me. Kodwa uyise uthe egula ekhaya, waxoshwa esibhedlela ngoba umfana ethi ngiyeke labo bantu wena. Now mase ucheck-a ukuthi kungani engabafuni nje abazi bona bobabili isenonini. Only to find ukuthi umfana une-grudge ayenayo besakhula. Kwathi kugula umfowabo uyise wathi udokotela yini eshonini. Hamba uye lapha ehlathini uhlanganisa amahlamvu umphuzisa uzophila. Kunokuba lo baba unkosikazi memtshela ingane iyagula, bazobambisana bazobona lengane, he just doesn't care. Ayina nokuthi mhlambe konke ehlakaniphile yenza, he's going to his friends. Uyiphethe imali ephaketheni, but he's going to do something with his friends. Now akanandaba nomkakhe, akanandaba kangoba ngisho umfana wagcina emxosha unina efike etulezo sethu uzocela imali, wagcina emxosha ethi hamba kanti ubabele yagrudge. Now ukuba uyise nonina babethandana okuhle, omunye mbekela eduze kwakho omunye, ngabe kwathi umfana methi baba uyagula umfana, nangale bokucabangela umfana acabangela nonina ahambayo umuntu wenze njani nalokho. But because he did not care about her, bona wena ukuthi wenze njani, wazamelana naselamini bakhe. And then we expect ukuthi sishadile izinto zozihambela kahle. Unkosikazi mbeke eduze kwakho. She is a precious jewel. Efanele ahlale la eduze kwakho, umenzele zonke izinto. As I say, unkosikazi akabe number 2 wena kuphela from uNkulunkulu. Bomama badedelela abantwana benu bahambe. Abantu abasha will talk about that in the afternoon. Kuhle ngoba bazobe bekhona nomama. Ulive and cleave kuyafuneka. Azi umuntu ukuthi yes umntanami walala 9 months kodwa sengimyeni mali yantombazane manje. Nami mangifuna into ngizoza kule ntombazane. By the way, mase shadile umfana. Indodakazi yakho
So njengoba uthanda amadodakazi akho umthande naye njengakho. Akungabi mase kufanele izinto kuthiwe wazami labantu ababiyela ngabibiko. Uma uney'ngane eziwu-3 usuna-4 khona. Similarly okwenziwa nabafana. Uma usuney'ngane eziwu-3 ashade intombazane usuney'ngane eziwu-4. So bonke labantu depend on you. Bazokwenzela noma yini mabebona ukuthi uyisele ngonina wena uphethe kanjani. Uma mina njengobaba ngingamphathi kahle unkosikazi ngingenandaba naye. Ngifundisa iy'ngane zami ukuthi zenze njani unkosikazi wenziwa njani. Bayashaya amakhosikazi. Akhulu umfana eshaya inkosikazi ngoba wazi ukuthi into eshawayo levele noma awayishaya. Sithi masithi siyakhuluma noma kufika abangabani athi awu uyangithanda emshaya kodwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi kuba nzima mhlawumbe kunkosikazi uma ethi noma uyakubonisa uthando kodwa ibhubesi lihlalele ilanga ibhubesi. Kodwa it's a way that you choose. Once you chose ukuthi ngiyahlala nalo ngaphumuzi nalo, it's up to you now to show him umbonise ukuthi nayi indlela yokuphila. Kodwa obaba engithanda ukukhuluma ngabo kakhulu ukuthi cherish your wife. Ngayisho le nto ukuthi sasifundisa uthisha uNkonjela eBethel. Ayimoto uNkonjela. Eshade nonkosikazi omfishane. Egqoka uNkonjela. Eza eklasini. Yabona Bethel bahlala na umuzi wakhe nasisikole. Kodwa ashaya enzima isudile eza eklasini. Uzibuza ukuthi why is he worrying himself ngesude ebiza kangaka esuka la kulezala. Ngoba ngabe zizela nje ngelinye ilanga ngathi kwakusuleni wayefika isudenja nangihlezi ngaphambili edeskini lokuqala azashaya ngonyawo athi Ngwane athi ibhoko ngonyawo laphezulu agqoka unkosikazi Ngwane qala ngengane gqoka ingane agqoka uyambona mina ngqoka njani sengimgqokisile unkosikazi umbuke ngesabatha ngempela uma umbona ngesabatha ephupha kumkakhe speak and spare akhambe naye esenze njani esenjalo ngoba manje nonkosikazi uthi hawu mina ngizothi yini mhle nginje akhambe yena baba asambe ngathi amasoda seyashona. Now ezinye izinto leziyahlala ekhanda masisho umuntu omhlonipha ngazo isikhathi. I never forget that. Ngiyavala bazalwane. uNkulunkulu sipha amakhosikazi asipha abayeni and he expects ukuthi mase sihlezi sobabili asihambisane siye ekhaya ezulwini asifundisane indlela esiya ngayo ekhaya ezulwini. Ngiqiniseke ukuthi umngane is going with me to heaven. Aqiniseke naye ukuthi umyeni wami is going into heaven. La ngibheda khona athi phela baba le isithatha short left and is really straight up, so that sizohambisana size siyofika ekhaya ezulwini. Kule ngathi ngasibosisa bazalwane siphile ekhathini la unzima khona yonke. Njengoba ngishilo earlier on siyawafuna ukuthi ama-spouses ethathe the best, kodwa uhambe uyothatha isidakwa uzosishada naso la bese uthi asebe best. That is not going to happen. Ake sifundise abantwana bethu ngiyazi ukuthi siyathanda ukuba nabazukulu angithi sonke sijahile ukuba nabazukulu. How osibandani abazukulu babo sebefunda grade 6 mina lutho. So what uma wena lutho? Ebese umuntu ufika ibhobhodlana nje elingamazi noNkulunkulu umsalele dibele wazalelwa angathi wazalelwa konzweni ngathi ngisho njalo bathi hey akuzalelwa umuntu epulpiti, bazalwa abazali abakholwayo. Yes, kodwa labazali abakholwayo kube yibona asebekhipha labantwana enkonzweni. Ngoba masuwamukela ilobolo lami ngifikile undodakazi wakho uzofika lapha kwami bese sithi kwami lalela-ke lapha emsamo khona izinto ofuneka uzibone.
uzothi uyakhuluma kuthini uyafuna ukugqibela athi ngesabathe athi ubaba la ekhaya ungubangela omkhulu wasebandleni elithile bazothina abantu makufika wena usufuna ukuthatha nomfana lami la ekhaya ake siyeke ukubulala izingane zethu ngofuna ukuzishadisa ukuthi mayishadile umshado is not everything umshado is not a gateway to heaven kwabanye is a gateway to hell asingafaki isandla sethu bazali uthi umazi ukuthi akamazi uNkulunkulu ngomthatha ingane yakho masukwenzile lokho ungabuyi uze manje thaba ningithandazise khona abantu abadinga umthandazo ngaphezu kwengane yakho ethathwa wena wayisa la okubi khona ayeke ebandleni bathandazela abantu abahluphekile abantu abagulayo thandazela le ngane ukuyihambise wena abantu abami we will talk in the afternoon kodwa ngifuna ukuvala ngokuthi umshado msana kujaha uyofika mawufika mawungafiki futhi awufikile there is nothing wrong with that nizwile kuseni senikhuluma ngomshado but the singles also bakhona kuplan kaNkulunkulu ngeke ukuthi ngoba akashadile noma useshonelwe indoda usesingle bese simbeke eceleni no uNkulunkulu uyasikosisa sikhumbule ngaso sonke isikhathi ukuthi uma sesishadile uNkulunkulu usinike abantu ekufanele sibone ukuthi bayahamba bayezweni so as much as you can be try and be the perfect spouse sithe you sacrifice for your spouse ziningi izinto zolahlekelwa izona ngenxa yokuthi ufuna ukusiza wena njengomyeni wakho noma lo njengonkosikazi wakho and sacrifices are required uJesu sacrificed his life so who am I nje ngizoyebholeni noma sekubuphi noma ngeze izinto ngoba nje ngifuna ukusacrifice unkosikazi sithe you nourish them umsize ekukhuleni umlimi makho nekhulisane nokuphila mawubona ukuthi ntanabona ngashaya angafiki ezingeni la ngizokwazi ukusizana nomunye umuntu khona nami ngisadinga ukuzisiza ngokwami then don't get married ngoba kusho ukuthi you are not ready for ukushada but when you are ready uNkulunkulu uyakulekelela sithi ke gcineni after nourishing cherish ababe iyo yonke into umngakho wena ngisho ingane zakho masezikhulile zibawona ma-3-4 umuntu oqala ehlezi nathi kwesinye isikhathi iy'ngane yizo nezeniqabanisa endlela lithi nihlezi kahle nikhulisa ingane ithathe yayo indlela forget about the time naka lo muntu enizamele naye uma yena seniyikhulisele yayifundisa isithathe yayo indlela mdala uzozibonela we will deal with uNkulunkulu ngesikhathi sakhe uNkulunkulu asikusize